Akazi bakuzokela ndothekazi. Noma enyameni singenawo ini bazalwane? Amandla. Kodwa masekiwa la emidlala ifeni. Haleluya. Njengalokho owesilisa okholwayo eyindlalifa kaNkulunkulu kanye noKristu. Nowesifazane okholwayo uyindlalifa kaNkulunkulu kanye noKristu. Kusho ukuthi leli chaza ukuthi makuyiwe entweni zikamoya siyalingana. Ibandla lenkosi liyazwana bazalwane. Akumele mangabe endlini kaNkulunkulu obekwe kuyo kuhlelwe izinto zokukhonza uNkulunkulu ngomoya. Okay. Uvume kube khona indoda ekuhlehlisela muva ngaleli vesi. Ngoba wena usuyaliqonda leli vesi. Ukuthi likhuluma kumuphi umkhakha, alingeni kumuphi umkhakha. Amen. Uma ngabe kuhlelwe into zikaNkulunkulu, akufunakali vele amandla enyama, kufunakala umdlalifa. Ibandla lenkosi liyangiqonda bazalwane. Inkungu le okumele umuntu wesifazane uphume isukile kuwo. Haleluya. Haleluya. Amen. Ake sicheck abaseKholose. Isahluko sesithathu. Ivesi elilodwa lika-18. Siqondisa amavesi nje bazalwane athinta thina. Ukholose isahluko sesithathu. Ivesi elilodwa lika-18. Ngicela osetholile afunde, afunde kahle. Bafazi, Nazo. thobelani amadoda njengokufanele eNkosini. Lamnandi wenkulunkulu. Awuphinde. Bafazi, thobelani amadoda enu njengokufanele eNkosini. Ukhiye waleli vesi yazi ukuthi ulaphi. Ilo sekugcineni. Amen. Njengokufanele eNkosini. Yo. Hayi. Khiye wevesi. Haleluya. Njengokufanele eNkosini. Ake sichaze ke bazandile. Eyayikhulunywa la. Siqondisa amavesi athinta umuntu wesifazane. Haleluya. Ukuze uphume unokuqonda, umethembe uNkulunkulu, uhambe nje uqondise ikhanda. Ungahambi uthithiza ubheka phansi. Asiqale la bazalwane. Bafazi thobelani amadoda enu. Kuyacaca ke la kuwakhulunywa ngomuntu onjani? Wesifazane onjani? Oshadile noma oganile angithi bazalwane. Nje kuthiwa abafazi thobelani amadoda enu. Le nto ke bazalwane ekhulunywa leli vesi iqala kude kakhulu. Wey, manje ngibo umntungwa.